Hey, mungayazi TLB. Mungayazi TLB. Hlala kanjalo mungayazi TLB. Mungayazi TLB. Hlala kanjalo mungayazi TLB. Mungayazi TLB. Bafowethu uma uyinyanga ngosuku osungasebenzi ngalo, futhi usuku ongasebenzi ngalo, uyaye ubaphoqa abantu abahamba kuwena. Kodwa befike kuwe bethi ela mkhulu uzobona ebese ngishayo lapha bawuhleli nathi owabala bawuhleli bephoqa bethi mkhulu sicela uzobona noma usebenza sicela ukubamba lo 15 minutes xoxe nawe. Nami ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi uma kukhona into oyizwakali ngami ngoba uzoyikhuluma nami sixoxe siyikhuluma. Uma kukhona lapho engingenzanga kahle kuwe khona ngiqale ukuyikhuluma kubantu ngoba ukufika kwakho usuku lokuqala lena igama eselibhalisiwe kuwena elokuthi ngiyinyanga yakho, ngiyinyanga yedlozi lakho, ngiyinyanga yethunywa zakho. Ngelinye ilanga nawe ubuye uze kumina uzobonga bafowethu zimbili na. Yabona uma ngabe ubona lezi ikhali ngisuke ngilwa. Bafowethu abantu bangibambe ngendlela. Akusho ukuthi kumele kube ngibenza imali eningi. Kodwa uma ngabe nginomuzwa wothanda anganokuthi imalini. Bethi mkhulu sizobonga ukuthi into esifuna ukuyenza iyenzeka mkhulu into esifuna ukuyenza. Asinanazi nasiphethe wena mkhulu anganokuthi imalini. Befika uyazi ukuthi khona into ukuyifundisa abantu ukuthi umuntu befika ezobonga ethi mkhulu noma gogo khona into ongenzele yona. Uyakukhona into ongenzele yona. Nawu 50 rand, nawu 10 rand, kusho khulu uma ku-50 rand. Thatha leyo mali leyo ukhahlele kakhulu lowo muntu lowo. Mina leyo nto engiyenzayo ukuthi ngenxa abantu bezobonga ngo-10,000 nawe imali engaphezulu kwalezo, kodwa engakazefike nemali encane noma engakazefike nento encane ezobonga. Mina ngabantu abafika kumina bengikhathele abangazizabutha ngikuthi ngoba ngingafuni, kodwa bengikhathele ogonogo bethi idlozi yazidalaento ledlozi awubona lo gonogo lo. Yabo angikhuzi mina, kodwa bahlala nami abantu bethi mkhulu uxoxa nawe. Yabo lokho bayiphuzela bona abantu hayi bafowethu. Mina indlela engijabule ngayo uma ngabe nizobonga ukuthi izinto ziyenzeka la ekhaya. Mina ngiyaphahla, ngiyakhuleka, ngikwenzela lento osuke uyifuna. Yabo laba bathi bafethu indaba yegugu nani angifuni ukukhuluma kakhulu bakoze sicela ukuthi bathi khona sesiyaphoxisana siyasalisana. Mina bafethu ngingasho ngikhulume ngey'nyanga zonke, nangabiza iy'nyanga zonke la. Khuphuka kunjalo David. Khuphuka zini Dr. TLB. Khuphuka 3 seconds, khuphuka lapho. Khuphuka gogo bashili, khuphuka mkhulu Nxele, khuphuka Dr. Nxele. Khuphuka man, kunini? Khuphuka mabalekwe, khuphuka Ntombela mabalekwe. Khuphuka Lukhele, khuphuka Msuthu.
Khuphuka msuthu konakala manje. Khuphuka ngonyama, khuphuka ngonyama. Khuphuka kulethi man, kulethi. Khuphuka dela mufa. Hey, wasibonisa, uthule sibonisa umthetho. Khuphuka kulethi damn. Hayi asasha bafethu bafuna ukusivala kuma YouTube. Bathi izindimi izinto esizivezayo kodwa ke sokwenza njani ngoba kulethi man. Kulethi. Mina bafethu angisabi mina uma ngiphethelezi ngisuke ngidla nesibhamu lesiselahle ngoluphethe somthetho kuseko. Bafika abantu ezinyangeni beyobonga. Khuphuka mpopoli kulethi. Khuphuka ngobese. Kulethi. Khuphuka njongo. Khuphuka ngoba yahlehla. Hey kulethi madamn. Abantu bafethu abayikhulumele ngenyanga zabo nasenyangeni zabo yabo mamphethe izinto ezinje bafethu. Mina ngijathuliswa bafethu noma ngayibuthanga mina ngijathuliswa u10 rand. Osuke ufike nawo uthi uzokhuluma ukuthi khona inhlanhla eyibonayo. Ayiphele ngijabule. Lokho bese kuyibona. Bese kuyibona bafethu. Yabo. Angisho ukuthi ngithini. Yebo. Ungapeli bazokubona. Bazokubona mkhulu. Bazokubona bazothi uhamba la ekhaya. Bazothi uhamba la ekhaya. Bezobayelana ma. Ungaveli bazothi uhamba la ekhaya. Hayi namhlanje kusasa. Hayi namhlanje. Khuphuka amafudula ngobese, khuphuka amafudula man. Kulethi. Bafuna ukusivala sezinyanga athi sizinyanga. Khuphuka babudokotela. Khuphuka sinama kulethi sinama. Khuphuka kwalo. Khuphukani madoda. Khuphukeni. Hayi kulethi damn it. Hayi kulethi bafana bakithi kulethi. Uma bethi bayavala ama YouTube channel bafethu. Kobe bathinta ukuphuma bathinta umarket. Hayi bafethu sizinkinga kodwa sizinyanga. Sivula izinto okuchazivalekile. Khuphuka mnguni amawoti man. Hayi kulethi man. Kulethi. Isenza nomhlangisa abantu nina izinyanga ezinyanga ezibabise. Enjobe zazi ukuthi baqabene. Mina ayingani mini TLB uqoqa TLB umenza izinto zenzeka umthando wamadlozi. Khuphuka 10 kulwani kulethi 10 kulwani man. Kulethi sifanela khuphuka lapho. Khuphuka man. Kulethi man. Thina bafethu bafika abantu bezeyidlalela nathi sizinyanga bethi mkhulu sijabulile ukuphila nawe. Sijabulele ngey'nsuku ngey'nsuku esihleli nawe siyazi ukuthi kodwa yabo ake siphile nawe sikwazi kahle.
khona ubaba lapha ekuphileni emhlathuze mina ngithola lengane emhlathuze utokhathulu lapha kunebhodi elibhaliwe ukuthi ekuphileni ngomthola kwikhona FM nakwigagasi FM ngomthola hayi kulethi umshololo kulethi mkhulu umshololo kulethi enkulu kulethi mandemela hayi mina nazi zimbili bafethu umuphethe somthetho khohlwa la ekhaya khohlwa mangabe mina ngibaveza abantu abahamba la ekhaya khuphuka nyuswa khuphuka mkhulu nyuswa khuphuka mthandazi mhlameni madoda khuphuka wehlameni khuphuka hlameni kulethi Shamakita, Shimenkwethelangana, Shamakita, bafuna ukuvela, ngibaveze, ningaveli, bazongibopha, bazongibamba, nifuna ukuvela, nizikhulu, nifuna ukuvela, Ngona ngiveza ijacket. Mana, uzowisa. Ayiveli ijacket. Umkhulu ijabule bafethu. Woza umkhulu. Uhlala phansi nomkhulu. Niqonde. Usizana. Nawubuya umkhulu phela umphathele okuphuzwayo. Noma engaphuzi yena. Uyothi hayi umkhulu umphathele. Yabo, no, thule, ungaveli. Yebo, bazofika bezofika. Wenzeni lowo lethu wakho? Nalutho manje. Awusenamali. Awufakela imali phela mkhulu. Fakela mkhulu. Wona ukhulu owolela. Fakela imali mkhulu owolela. Ngokubona mkhulu wami. Nawu wale, uthi awunamali, usunamali. Yebo mkhulu. Kunjalo. Abona bakwenzena ngiphileni impilo. Manje ngathi mkhulu uphila kamnandi kanje, uphila kamnandi. Mina into ayiphethe ngiyayisebenzisa. Noma ngiyayisebenzisi njengotshwala. Ngithathe ngithele phansi ngikhe ngiphahla ngakho uqala lapha ekhaya. Sebenza ngakho. Wabona ukuthi umkhulu kade yakuhlaba hlala phansi nami sikwenzele into ozoyibona. Anginayo imali engene endlini. Anginayo imali engene ebhenki. Woza kimi sizofela sihlale phansi sixoxe. Sibone ukuthi singathintela kuphi lapha nalapha. Ubuye nawe ngizokwazi ukuthi ngiphile. Idakamizwa ingene idakamizwa. Ayingene idakamizwa la ekhaya. Ayingene idakamizwa malume. Ngoba phela impilo yethu sonke sikwazi ukuthi siphile nje. Madoda ngifuna ngazi ngithini madoda. Ayingene idakamizwa la ekhaya. Hayi kulungile kodwa mkhulu wami ngoba ngiyahamba malume ngofuna lapho khona idakamizwa mina. Abantu bazobonga bafethu. Ungisiza kodwa ngafika amaphoyisa. Siyabonga. Lokho kwenzakalayo siyabonga. Siyabonga masibenzele wonke sijabule sonke. Sibe happy sonke yabo. Ngiyayivala lapho bafethu. Ngitholakala eKZN kuphela emqangeni. Inombolo yami yocingo 078 2827 948. Lapho engitholakala khona anaso isikhohlo kwenye indawo. Dr. TLB umenze izinto zenzeke. Ngiyafisa nawe woza hlale phansi xoxa. Sibone ukuthi singakwenza ini kanjani.
Ngiyathokoza, siyathokoza enkanini kwamthakathi ugaye enkani nje kazi uthembele. Siyathokoza.